Shoba, sacela ukodwa. Hawu, mfethu, sorry. Ngicela bethu ama-champagne awu-24. Ungifakele la platin, yabo le platin le nevos, ibe neprawn, ibe nekani. Wenze wona abe u6. Futhi akuthini? Cela ibhayo yonke bethu, faka i-tab yakhe bethu. Sidguluba bethu, faka i-tab yakhe bethu, millionaire. Hayi kahle ndoda, ukahle ngamawala. Sawubona ndoda. Yebo sawubona Manje ubingeleli ngani bo? Hawu. Yini efakwa kuphi kanjani ngobani? No phela i-tab yakhe ngithi Ubani uthi yini? Okay, yini ke-tab mfana? no phela i-tab ila sikodwa khona. Uzokhokha yena. Hayi kahle ndoda, kahle. Uthi kwenze njani? Wavota yini qala? Awube singavoti. Mina lo wethu sweet. Veza phela usibona ukuthi wavota yini. Sive i-screenshot kuphi lokuzwana. Screenshot. Wasubakaza manje. Veza phela ngithi uyavota wena. Angithi waza ama-tab wena, kufakwa kuma-tab wena. Angithi uyathepha wena. Umswayipeni. Ngipha amanzi bese. Yabo nje umuntu baseyimillionaire uyabhamba bese. Ngo 2 million nje. Ubanena, hey lokhuzana.